Haleluya. Ngicela sibashele izandla ezinkulu egameni lika. Ngiyacela sina sonke sishele izandla ezinkulu esikhona ubingelelo seceleni kwakho uthi wazomuhle makhelwane emini egameni lika Jesu. Ubingelelo seceleni kwakho Nkosi yami umbingele ethi wazomuhle makhelwane. Khona ongakusha nganoma akaqholwa lento eshoyo kodwa nje uyisho ukholo ukuthi muhle makhelwane egameni lika Jesu Kristu. Uzulipha phathe kahle leli vangeli. Uzuliphathe kahle ulipha phathe kahle leli vangeli. Uzuliphathe kahle ulipha phathe kahle leli vangeli. Uzuliphathe kahle phathe kahle leli vangeli. Uzuliphathe kahle uzulipha phathe kahle leli vangeli. Uzuliphathe kahle uzulipha phathe kahle leli vangeli. Uzuliphathe kahle phathe kahle leli vangeli. Awusabusingayikala nje. Uzuliphathe kahle uzulipha phathe kahle leli vangeli. Uzuliphathe kahle uzulipha phathe kahle leli vangeli. Singasho kakhulu Nkosi yami. Uzuliphathe kahle awangizwa ngizwa. Uzuliphathe kahle phathe kahle leli vangeli. Uzuliphathe kahle phathe kahle leli vangeli. Ngokuthi
Usa Agostino, possiamo! Usa sta! Agostino! I guess my challenge is at the end.